Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Siyaviva TV1 siyakhala manje siyalila. It's Lila Ring. It's Lila Ring. It's Lila Ring. It's Lila Ring. Lila MC Polybus. Ngicela ukubingelela kakhulu ma South African, ngibingelele nakuma African wonke. Nganza kwethu nibingelelo MC Polybus Andile wakangcoba ishide limhlophe, umfana omuhle nothandekayo, noyithembile, nothembekile. Umfana onamaphutha, umfana oneqiniso, umfana onokuhle, umfana onokubi. Yimi loyo. Cha, ngibingelela lesikhathi njengomuntu ohlambulukile ozokhuluma iqiniso kunina kuphela. Abantu abaningi bashayekile futhi balimele. Bawuqiqile wonke umhlaba behamba befuna ukusizakala. Kodwa ukusizakala abakutholayo nabaseke bakuthola nabangase bekuthole okunye kwakho akusilona iqiniso. Mina ngizothi angiphoqe umuntu futhi angincengi umuntu futhi angilwi namuntu ngenkulu inhlonipho. Ngizocela ukuthenjwa uwe lapha ekhaya ngokuthi uma ngithi insipho uMgabe, insipho uMandela iyasebenza ngempela. Ngizodlulisa okukhulu ukubonga emva ukuthi kube nesamba semali engisiphiwe umuntu. Wathi mfana kithi nayi imali engango 10,000. Ngibonga amandla kaMgabe noMandela. Aliguqulilo lami usizi, alenza inkazimulo kwesibani senkazimulo. Bengithi mangigeze ebusuku ngisimemeze isibani senkazimulo esenza ukuthi wena uvikeleke kuzona zonke inkinga owakwaba nazo empilweni. Bese ngibiza imimoya yaseAfrika ehlambuleleyo yamaqhawe ngamaqhawe ahlukahlukene. Mangivuka ekseni bengibona kubhuza okwempukane zijaha indlela ebekugcwala ngayo lapha engidayisa khona ukudla. Ngidayisa mina phambi kwenkantolo nginetafula noma nginetrolley engiyibekayo lapha bese ngidayisa ukudla. Mina kumina kuthengelwa isho umshoshisi, kuthengelwa isho imantshi, kuthengelwa isho isiboshwa, kuthengelwa isho laba abasobe bezosibona isiboshwa. Abameli bathenga kwelami itafula. Ngakhelene nemall enkulu lapho khona inkantolo ezinze khona. Kodwa abaya abantu ukuthenga emall, abasho ukuthi bafuna ukudla okufresh noma kwezitolo ezinamagama. Beza la kumina bezothenga. Kugcwala ngalendlela exakayo, angisazi ukuthi ngenze njani. Ngisanda ukuqasha osisi abawu4. Kusho inkunzi yombhemu enkulu, abanye benu mhlawumbe bayazi isidudla. Ithe ngayifihli. Bayibiza ngomabhiza. Ithi mina okwami ngose chicken bhuquza, okwami ngosinyama, bese ngipheka nomxabhiso, bese ngipheka nokunye ukudla ke kwesipuni. Labo sisi bephake benze konke kudayiselwa abantu. Sengiqala ke ibhizinisi elisha manje, ngifaka amakabishi la. Amakabishi ngiwafaka aphele ngesikhathi. Wonke umuntu uphuma emall ezothenga amakabishi ami. Ngokugeza ngalensipho yakho mapholo. Mangase ngikutshena ukuthi ekuqaleni bengenza malini ngosuku ngibuyele nokudla emumva. Bengihamba ngemoto ehlekisayo mawuyibuka. Engoke ngitshengise yona ngoba ngisoze ngayidayisa ifana nedlozi lapha ekhaya ngoba ingeyokuqala. Kodwa manje mapholoba ufuna ukutshena ukuthi ngilanda iveni nokho nalo noma lingelisha liyisekeni kodwa lizowenza umehluko ebhizinisini lami. Ingakho ke sengifake namakabishi ngiyadayisa. Amandla kaMgabe njalo lawo. Wangipha 10,000 rand. Uyambona umuntu odayisa ngetrolley noma odayisa ngenqola ezophuma pholo 10,000 rand. Shuthi wakhe emalini ngenxa kaMgabe noMandela awuthenge ngo950 kuphela. Ube secela uku-upgrade ke. Wathi ucela ngimsize ngimnikeze nansi into. Simple thing njengoba uyibona nansi. Simple nansi. I-orange leli.
Ngilinikeza umuntu ke leli orange lihamba nentenje. Ngiyabonga kakhulu ukuthi izikhulu zami zingihloniphe. Enamandla ayisimanga. Insipho le umgabe njengoba nobona. Angakaze ukukhuluma ke ngaye. Masu Korea nganza ukuthi usuke suKorea kanje. Abantu siyabaKoreela, asikiye kuKorea. Njengoba nibona nje. Asikiye kuKorea. Ngase kuseni ke ngibale uplastic. Njengoba niseze usakhala nangapha iningi lezinto. Inqwaba cela ukubuyisela ngala. Mhlambe nomgabe kwamanje ngubeke ngala. Bese ngibonga kwezinsizwe ezingisizayo ezazi ukuthi uMapholo bakayona inyanga, uMapholo bakasiye nodokotela, uMapholo bakazilutho ngomuthi. Ingakho futhi ungeke ungifice ngithinta umuthi ngithi nanku umuthi. Lalela ke ngifuna ukuvulela leli bhakede. Ngamemezela ngathi incane kakhulu lento esipikili ne-orange nempushana. Ngiyikhiphile ke bayazi abantu iyadura kakhulu. Le ndoda ithe hayi njengoba ngikupha lo 10,000 ngicela noku-upgrade amapholo ya-upgrade akhe. Bangilethele ke kuyinqwaba kwathiwa ngisebenzise labo plastic abanje ukuqala lokho engizolivezela kona njengamanje. Mawukubuka nje impushana yangampela futhi eyenzimanga. Njengamanje le ndoda ingithembisa into enkulu ezongenzela yona. Ngenxa ukuthi se-upgradeile ngamnikeza impushana. Ngikunikeza le mpushana incane ingaka nansi. Angiyiniki umuntu and angifuni ukuthi ayithinti usho abafani bami. Akuposa omunye umuntu lokhu kuposwa yimina kuphela. Nakho kunje kuposwa yimina kuphela lokhu. Njengoba ubona kukhuselekile nje kuncane kungaka nakho. Ufuna ukubona ileli bhakede kuphela. Ngilenzelwe insizwa yaseGhana, ngilenzelwe insizwa yase-England babili. Bese ke kube ukuthi siyaba khona isandla saseNingizimu Afrika ekuyilesi sandla lesokunikeza nje kuphela. Nansi uyaqhuma la izinsuku ezisikhombisa 7 days. Ngicela ungabafundisa abantu ngoba kahle kahle umthetho uyangiphikisa. I-price yale combo ye-orange kuthiwa ngingayisho ku-social media. I-combo ye-orange kusuke kuyi-orange elihamba nesipikili osigaxa la entanyeni lesi sipikili. During i-process le engifundisa yona masuyi-client. Lesi sipikili ahlangene nokuthwala noma le mpushana ayihlangene nokuthwala. Into eyenziwa yisho okhokho bakho nomkhulu bakho kudala. Into eyenziwa amadoda aye-rich. Into eyenziwa umama babe-rich. Ukuba rich kwakungakona ukuthi ngoba banemali. Babeba rich ngokuthi mhlawumbe ufuyile uneyinkomo eziningi, mhlawumbe unani kanjalo kodwa umuntu wayengasweli futhi wayengaceli, wayeba nakho konke ngokuthi uyalazi usiko ukuthi luthini. Ngizoyichaza ke namhlanje. Ngabala kuze kushona ilanga nganiza kwethu. Kodwa ngizokukhuluma iqiniso ke. Le combo enginayo njengamanje ngine combo eyokuqala le yayi-50, angikhumbuli kahle noma kwaku-52 noma kwakungaki. Kodwa kwakungaphezulu kwa-50 mangenza iphutha. Isiphelile ke yonke nya leyo combo. Naye khona manje. Right? Iyafana nje ikhombe eyodwa kodwa ngifuna ukuxoxa kahle ungizwe kahle. Right, akuwona umuthi lo. Ngiyaphinde ngiyagcizelela, akuwona umuthi, impushana nje eqhunywa ngayo. Ongeke uyithole noma ikuphi. Impushana inomehluko kakhulu. Mawuzoyibukela eduze uyabona ukuthi inobugold, uyibukela eduze uzoyibona ukuthi inani inobumnyama obuthile obukuyona. Lobu bumnyama obuthile bumele inhlabathi yethu. Lobu gold obuyiyo bumele ama minerals ethu, shuthi izimbiwa zethu. Iyumcebo nje ngoba inhlabathi iyabiza. Kanti futhi igolide noma izimbiwa zethu ziyabiza. Ngisakuchazela nje ukuze ubone ukuthi into ezokusebenzela ngempela. Ahlabele phambili. Futhi okwesibili impuphu le, yayibona? Njoba impuphu nje iyadliwa, shuthi akulanjwa kulelo khaya. Right, hlabele phambili. I-orange lisithelo. Konke ozobukwenza kuzothela. Kuyathela, shuthi kuba nobuningi, kuyavuleka, kuthele. Right? Isipikili
siqonqothela i-roof noma into ethile esuke ixhunyaniswa. Yayizwa leyo nto? Abantu abayiqondisise lento. Nganza kwethi it's very very important ukuthi ube nale khombo. Ngikufundisa ngoba usuyithatha ukuthi isetshenziswa kanjani. Kodwa ngenqamba mangala kuyagqunywa bese kuba ke nendlela ogquma ngayo njengoba ngiphahlukile ngasho ukuthi insuku ezisikhombisa. U7 abantu bayawazi ukuthi umele ukuthini. Utshenwa yimi within a space of 1 month uma kade ungakaze waba no 25,000 you will see ukuthi ubheke kuona noma usunawo. Uma ungakaze waba no 50,000 you will see ukuthi ubheke kuona noma unawo. Uma ungakaze waba no 30,000 or 100,000 you will see ukuthi ubheke kuona noma unawo. Indlela efast ngakhona. Ngiyacela abantu abahlukane nokuthi bacela ibank account yami bazodeposit imali end of the month. Le ndlela engisebenza ngayo ithi account yami ayilala emzini womuntu. Uma ufuna i-account ufuna i-account ngoba usuzo transfer noma ngoba usuzo deposit. That is a rule. Kusiza blokho. Indlela engiconnectwe ngayo noma engakhelwe ngayo lento engakhelwe yona yokusiza wena ukuthi kuze nakuwena ifike ibe uwashesha nawe shesha uqondise inkomo zakhona. Uma ungakabi nemali fona nje kuphela ubuze lokho ofuna ukukubuza kodwa ungadingi i-account. I-account ifune ngoba sekuwukuthi ngempela usuzokwazi ukutransfer noma usuzokwazi ukukhokha. Angihlabele phambili ngiyakuqinisekisa lokho. NgiyayiKorea ayonakali. Iba nje umuntu kuma period noma ongekho kuma period ayonakala. Akuyonto yofafabulane le. Udla ingulube noma uyidla ingulube akuyonto yofafabulane le. Udla iskap noma usidla udla fish noma udla akuyonto yofafabulane le. Ayifi. Yakhiwa amaqhawe abantu abajulile abanomqondo and you will see the different. Into engiyenzayo ke ngibe sengikubhansela ngensipho uMandela noma ngikubhansela ngensipho uMgabe ngaphezulu. Ngithena ke kubo bonke abantu abangithinte ocingweni abafuna le khombo le. Le khombo ihamba kanje. Kushoda ke isipikili. Isipikili isona ke sishoda enganivezele sona la. Ngobani? Ngoba sona before ngikunikeze uma ukhokhe namhlanje akuliyanisela. Ukhokhe namhlanje fanele kushaya u12. Isipikili sakho sihlele endaweni ethile ngoba siba umgexo. Siba nendlela yakhona. Siba umgexo. So angikwazi ukuzokhangisa ngento ngeke uyibone nje ngoba injalo masifike kuwena. Angikwazi ukuba ngithatha isipikili nje ngikuvezele sona. Kodwa i-orange esuke elifana nje nama orange ajwayelekile, right? Insipho yiyo le enginikeza abantu. Lempushana noma ingafani namanye kodwa ikaliwe ngamanye amazwi ngenzelwe. Angisiyona inyanga ngiyena udokotela ngiyena umthandaza ngilutho ngiyahlambuluka kunini kodwa kuyabasiza abantu futhi nami kuyangisiza. Ingakho ngeke mina uphunyuke nemali mase ngiyifuna. Khohlwa. Right, ngifuna ukuhlabela phambili. Ngiyacela kubona bonke abantu besifazane ababonayo ukuthi obaba emakhaya abatohi kahle. Balekelele ngokuthi uthathe uMgabe noMandela izinto zakho ezoba right. Ngizokwenza umusa ke ngale video. uMgabe noMandela u950 rand. Only 950 rand. Insipho you2. Uma uyithenga iyodwa yu500 rand. Ake sithi ufuna uMandela nje uyawuthola ngo500 rand. Sithi ufuna uMgabe uyawuthola ngo500 rand. Namhlanje umhla ka4. Le video ngiyenza phakathi nobusuku. Niyabona ukuthi ngelinye ilanga kuyothiwa sithwele noma kuyothiwa siswele ukuthi noma kuthiwa hayi impela umbone ngake ekhuluphele ingoba uthwele noma unjani. Cha, asilali thina ngento yethu. Siyakwenza sikutsheniwe ukuthi ayikho into ezoza indize njengamali yamagundane noma indize njengomoya. Yonke into uyayisebenzela, yonke into uyayiqikelela ngayo, yonke into uyayiphakamela, yonke into uyayisukumela, yonke into uyayikhandla ngayo. Siyazikhandla ke njengoba sikhuluma. Asenzi ngamuthi, akho muthi engizokunika wona, akho muthi osetshenziswa yimi. Ngisebenzisa into ezimbili nje. I-orange lami elihamba nesipikili sakhona bese kuba yilo powder lo. Ilempushana le. Ngale kwalempushana ngisebenzisa insipho yami uMandela noMgabe. Ngiyigeza nje ngibe muhle kamnandi. Ngithena ke impushana. Impushana angikwazi ukuyisho la ku social media ukuthi imalini. Kodwa mawufuna ukucheck ukuthi ngiqinisile ukuthi leyo mali angiguquguquki ungafonela omunye umuntu, ungafona wena phinde fona udadweni angifonela bebuza ngayo vela nginibone ukuthi nikuphi nibuze ngizonitshela iprice efanayo. Nganza kwethu ke ngiyayiKorea ikhombo. Le khombo ke ngizoninika igama layo kusukela namhlanje ngoba isiwenzile umehluko.
uma uyifuna le combo wothi ngisacela, usho nje gaqa uthi Mapholo ngithi angikufonele lapha, ngikufonela ngenhloso yokuthi ngithola ukusizakala, ngikufonela ngenhloso yokuthi ngithola ukusizakala, ngizwile ngensipho yakho uMgabe noMandela, ngezwe futhi ngecombo yakho yesipikili neorange kanye nempushana. Ngizocela ke ukuthi unginikeze lokho engikubonile. Ngiyasaba kehla. Wey 0790453446 ngiyasaba ukulisho leli gama yi 0790453446 uzodlula kuvaliwe la, uzophatha la ukhona, uzowina futhi, uzohlabana, uzothembeka, uzovikeleka. Okushilo ngenkathi ugquma kuzokwenzeka kona, uzokubona futhi ngamehlo. Kodwa ngifuna uqambela abantu amanga. Lento engikunika yona engithi ile combo le ngizokutshela igama layo namhlanje, ayizokwinisa lotho futhi ayizokuyekisa ukuwina ilotho. Angifuni uqamba amanga ngithi izokwinisa ilotho noma ngeke ukwinisa ilotho, akumini fanele ngisho lokho. Mina ngikwazi ukuthi inhlanhliso yakho phezulu kwesisekelo sakho. Uma ungakabi nemali eyizumbulu enkulu yokuya endaweni lapho kuthiwa khona izinto ezumnqamla juqe zu1 no2 no3 no4, ake uteste nayo le combo, uyiteste nje, uyisebenzise, ubone ukuthi ngeke ikwazi nokusebenza, ubone ukuthi ngeke ikwazi ukukunikeza okufunayo. Yimi owakho, ngiyagaranta ngale combo. Angizakheli, nginikezwe abantu abangithandayo, ababonayo ukuthi sengicebisa izinyanga too much. Base bathi mfana kithi thina sizokulekelela ngokuthi sikunikeze izinto ezosebenzela abantu bekubonge bekutuse. Futhi ngisazonilalelisa inqwaba ama-VN, abantu bengithumelela bebonga ubukhulu balensipho uMgabe noMandela nobukhulu bale combo yesipikili i-orange nempushana. Ngani zakwethu uyaqhuma nje la, akukho sithwala, angihlangani nezinto zezithwalo. Futhi indlela engisaba ngayo isithwalo ngize ngisho ngithi ewu shame, ngathi sengiyabona akulula nje, ngathi ngisabelisha impilo yami, ngingavuma ukwenza leyo nto ngobani mina, sengingavuma abanye abantu bekwenze ngobani egameni lami. Ngcono umuntu ahambe yokwenza komunye umuntu okwenzisayo ngegama lakho naye nobabili, hayi egameni lami. Angihlabele phambili ke, uma ufuna le combo kumanusho nje uMapholo ukuthi hayi mfana kithi ngisacela insila yemali. Abadala ke nabahlakaniphile bayazi ukuthi kungani kuzothiwa insila yemali. Ngiyafonela ukuthi ngicela icombo insila yemali. Izoletha isisombululo nje engxakeni zakhe, izoletha isisombululo ezinkingeni zakhe, izoletha isisombululo kunquba kaxaka obhekene nawo. Lolu talati yonalo lezimali engaphumi zizophenduleka manje ukuthi ziyaphuma lezi imali. 079 0453 446 uAndile uMC Pholobas uMapholoba. Mapholoba uyamthola ku 079 0453 446. Insila yemali ngiyazithumelela mina, angakaze ukwazi nje ukuthi ngithi bafana hambisana kaphepha. Ingcono ke insipho ngiyakwazi ukuthi ngigoqe ngenze kahle yonke into mase siyenzile iprocess yakhona, bese ke kube ukuthi sekuyabanika beyoposa. Insila yemali ke asidinge igama lika mawakhe, asidinge lika bhuti wakhe, asidinge lika sisi wakhe, asidinge lika bani. Sidinga igama lakho nesibongo kuphela. Akufi umuntu, akupheli lutho. Isho usuyekile ukukusebenzisa akube nankinga. Bayabuza kabanye bathi ngoba i-orange liyabuna ngokuhamba kwesikhathi. Sizokuphendula mase sikhuluma nawe kuphela ngoba kuyimfihlo yakho ekufanele uyiqonde ukuthi kanti kulula nje. Uma ke uthathe leli orange nalesi sipikili kanye nalempushana, every month uyarenta imali engango-100 rand. Imfihlo ke leyo. Urenta imali engango-100 rand ukuthi kuyimalini
lokhu kukonke insila yemali angikwazi ukusho la ngidonswe ngendlebe kuphula umthetho kwakona lokho ukuthi ngisho ukuthi urenta malini kodwa uyarenta every month. Why rent? Ingoba siyagaranta with that 100 rand is nothing from the beginning, from uqala when you establish i-journey yakho kanye nalensila yemali. Mawufuna insila yemali ke ngishayele ku 079 0453 446. Mina ngizile ukuzonika abantu izinto zokuthi becebe beqhumbe bebe yigwili bebe yini ngifuna uqamba amanga. Mina ngizokunika into ezokwenza ukuthi imali circulate around you, circulate in and out kuwena, uyiphathe nawe imali uyibone, wondle kini bengasweli ukhona uphila. Itoho lingakubalekile. Ngizokunika into ezobe siqaqa amafindo ukuthi indaba yomsamo unjani, indaba yokuthi wena wazala ungambethe noma kanjani ayisebenzi yonke leyo nto la. Sikhuluma ngento ezokwazi ukuthi waqhuma nje ngayo ikwazi ukuqaqela amafindo, imali uyibone, imali isondele kuwena, ulobolo uganwe, ube nezimoto, ube nemizi, ukwazi ukuthembeka emphakathini. Mawumholi uhlonipheke, udlule kuvaliwe. Uma ubhekene ne-interview kube ukuthi lensila yemali iyona into abayibona kuwena ukuthi hayi masingafaka lo muntu la singaba mnandi nathi. Yabona ngizokukhukhumalisa ngifaka usephrasings, ngizokuqumbisa, ngizokwenza ube indoda ethembakele. Uthola ukuthi ekhukhwini you only have 2000 but abantu mabekubuka bathi nange singamthemba ukuthi asigcinele imali zethu because akazolambela kuyona insila yemali. Khona kumholi la eSouth Africa oyedwa uyanyanywa kakhulu abantu kodwa unensila yemali. Uhamba lelo futhi yabona ukube kuyafinyelela kalwa bayasho ukuthi yabona mfana lo. Insila yemali nje niyamnyanya kodwa insila yemali ila hamba khona futhi imali yamazi. Wena umazi kodwa imali yamazi futhi uyakwazi ukuchopha wena, akuchophe ngokuthi nakho kwakho asale neportion enkulu. Eastern Cape, Western Cape, Northwest, Free State, Mpumalanga, Limpopo, Gauteng, KZN. Yanicela nganza kwethu. Ake ningithembe kube kanye. Umuntu indabuko yakhe, ukudabuka kwakhe shuthi ngamanye amazwi odabuka eAfrika noma yiluphi uhlanga kodwa owaba nenhlanhla ukuthi azalelwe eAfrika noma wazalwa umuntu waseAfrika uyakwazi ukuthola lokho akusebenzise konke. Kodwa loyo asithi nje wazalelwa phesheya futhi olunye uhlanga akakwazi ukusebenzisa lokho. Angifuni ukukhohlisa abantu ngoba kusebenza kakhulu ngemoya. Kahle kahle le mina ngikunika yona into ikwazi ukuthi igqugquzele isithunywa sakho ukuthi sikhuthale, isidalwa sakho sikhuthale. Akho dlozi elizohlala phansi libe ukheveni nje likubuka udlala abantu. 079 0453 446 nayi lempushana yiyo le. That is my secret and ngeke ngibe jealous but it's up to you. Just call me 079 0453 446. Ayibona ukuthi ngicane kanjani? Banginikile okwesibili ngenxa ukuthi ngenza ukuthembeka kubo, ngabaprovisa, ngasiza abantu, ngathumela nama VN kubona bakwazi ukwathola. Ngangina 50 kuphela njengamanje ngeke ngisho ukuthi nginangake because izongifaka inkingeni lento yokucalculate ukuthi mhlambe lo mfana osenemali engaka. Sengizokuyeka futhi nokutshena abantu ukuthi ama order angaphangi kwabo mangaka because leyo nto yenza ukuthi umuntu akwazi ukungicalculate. Sengaze ngibanjwe na igebengu kanti nami ibo kufika nje imali ngibe ngiyiphephethe ihambi yokwenza ezinye izinto ngiphinde ngakhenye uma uNkulunkulu engiphile maye ngangiphanga futhi ngiqhubeke nokuyilambela. Ngizonxusa ke nonke eSouth Africa ukuthi ningasali kulesi isimo. Kodwa ngiyiboma ke ngenza umusa ukukhombisa ukuthi leya 10000 ngubonela ukuthi ungenile ngenxa yensipho. Kubona bonke abantu abazo order kusukela namhlanje kumhla ka4 June kuze kuyoshaya umhla ka 15. Ake ngithi kusukela manje kumhla ka4 kuze kuyoshaya umhla ka10. Ngiyagcina ngomhla ka10. Insipho zimbili ngizokunikeza zona ngo500 rand.
bese add only 150 eceleni okhoriyelo, which means you will get 2 soap go 500 rand from umhla ka4 kuze kushaya umhla ka10 June. We are celebrating ukuthi uMgabe noMandela unginikezile u10,000 rand. Lo 10,000 mina ngizokwenza ngokwami ukugcwalisele le mali eshodayo kwikhombo ngayinye. Bear in mind and remember and don't forget that ikhombo kaMgabe noMandela it's 950 including i-couriering via PEP. But this game, what I'm saying, combo of Mugabe Mandela will be only 500 rand for you because we are celebrating that 10,000 rand came as a gift from other person or to my customer. Leli lenze kahle emsebenzini walo lasetshenzela uMgabe wafika wagila imanga njengamanje udayisile. That 10,000 rand we will celebrate it by eating lo 10,000 rand together ngokuthi wena unga afford ukuthola uMgabe noMandela ngo950 just buy it ngo 500 rand bese add 250 okhoriya eceleni. It's a combo that I will give you ezofika igila imanga from umhla ka4 kuze kushaye umhla ka10 ngizobe ngidedela le combo, but ngizoyidedela kubantu abangaki ngifuna nizwe kahle. Only abantu abawu50. By the time I reach 50 ngizobe sengibuyela ku 950 rand. So from now on, if you need uMgabe and Mandela, just call me. Umudinga uMgabe noMandela ngifonele kuseyimanje uqeda ukubuka le video ukhokha imali yami uposela uMgabe wakho ngo 500 rand kuphela. Sikupha sibungaza ukuthi kukhona umuntu ongiphe u10,000 rand ngenxa yamandla kaMgabe noMandela. Inkosi kinibusise, inhlenge, inakekele. Nize ningakhohlwa ukuthi kudla noma kuvuna otshalile. Uma uzohlala phansi uthi deqe ngeke usizakale. Futhi mawuzojaha ukugxeka into zabanye abantu uyohlala umele ndawonye womele uthini njengentethe. Focus, do your own thing. Gijima irace yakho. Ilwa, ungahlali kutalati yabe khona abantu abangakusiza. And ungakuvumeli ukusaba yonke into. Kwesinye isikhathi iyakwazi ukuthi kungenzeka kungenzeki kodwa uzobona imanga uJehova uzokulekelela ede phezulu kwalokho kwenzeka. Ngicela kakhulu labo umama abama domestic workers abasebenzayo endlini zabantu ababizwa ngo-auntie ababizwa ngogogo. Ngiyanicela boma wami itholeni le khombo niqume kabili kathathu. Ayikho into engiphatha kabuhlungu njengokwazi ukuthi kuyenzeka ifurnish iphiwe umuntu odlula ngendlela wena uyeke ukunikezwa yona. Kodwa wena uklina kuleli khaya, wena ubawashela kuleli khaya, wena ubaphekela kuleli khaya. Kuyoze kube nini nithwele utalati yonjalo? Kuyoze kube nini uhlala usatshiswa ngokuthi uzoxoshwa uma kuukuthi awukwamukeli okuthile? Omdaba ethi idla isinkwe sinofish okuhlaza kufakele sona. Bona badle kamnandi ngaphakathi. Kodwa the new lady efikayo izolekelela ibona itetemuka nobasi itetemuka nomadam idla kahle ukhona. Why bengakurejistile? It's about time. Thola impushana yakho, uthola isipikili sakho, uthola iorange lakho. Uthi ngidinga insila yemali. Ngikunikeze mina insila yemali. Mawunqena ukuthi insila yemali uthi umkhombandlela. Lawo magama kuphela alotshelwe kule khombo. Mawuthe ngifuna umkhombandlela noma ngifuna insila yemali. 079 0453 446. Sengiphetha ke. Ngifuna ukukhuluma nabantu abaserious kuphela manje. Uma uzazi ukuthi unebhizinisi elikhulu noma unenkinga enkulu obhekene nayo, udlelwa izinto noma ufelwa izinto zakho, noma uswele, noma usayihamba inyanga ufuna ukuthwala wenza yonke into akwenzeki, unayo ibudget ethile onayo, ngicela ungithinte ngibe ingxenye yokulekeleleka kwakho, ngikuhambise kodokotela abazokusiza ngeqiniso. Angifune ishisenti.
Ibhlungu lento ukuthi ngithola ama calls njalo mapholo bobani wasiqola. Ngike nganitshela ensukwini ngathi ngiphethe ama last number, ngiphethe inkunzi malanga. Lapha kancwane uma uhanjiswe yimini yobuye uyiphethe ngesandla into oyifunayo. Ngiyakunxusa njengamanje. Ungangithinta kuyona le nombolo yami. Mawu serious, uyindoda, uyinkosikazi, unebhizinisi elikhulu, ufuna ukusizakala. Lapha kwamavovu nakhona futhi ungakuthola ukusizakala. Ngicela ukuthi ningahlanganisike lezi zinto engiyishoyo njengamanje nezinto zami. Eyami into uMandela noMgaba utholakala kumina kuphela. Eyami into umkhombandlela insila yemali. Le khomba kade ngikhuluma ngayo itholakala kumina kuphela. Kodwa azi ukuthi masufuna izinto ezinkulu ukhona uMavovo. Akhona amakhehla kancwane. Lezi insizwa zontathu noma zombili zinamandla ayisimanga. Ngithinte ukhetho wakho udokotela kulabo bantu. Uyongena nami esigodlweni. Yoba ukuthi ufuna ukungena nami nge-video call, excuse me, noma ufuna ukungena nami bukhoma. Ngikhona ukukusiza ungaqolwa. Ngikhona ukukusiza ungaskemeki. Ngikhona ukukusiza ngokuthi uyothola usizo leqiniso. Khona umlando ozoqopheka ngekudala kubantu abathi bona sebekhathele ukukhipha imali enyangeni abangithinte. Bese ke yokugcina into ithi lapha kamkhulu uncwane kuye kwaba nengqinamba yokuthi abantu bagcwale kakhulu njengoba kade kune special. Baba baningi ngendlela eyisimanga. Kanti niyakhumbula ukuthi lawo makhehla wathanda ukusebenza abantu abaningi. Kodwa babekezelile babasiza abantu futhi abantu bajabulile ngendlela eyisimanga. Futhi nisazowezwa ama testimony inqwaba abantu base sikhuluma nawo makhehla esilalelisa ama testimony abantu ababongayo. Excuse me, kuyasho ukuthi kuyintatha kusa. Right. Ngifuna ukusho ukuthi sibe sihlala phansi namakhehla. Sesibuyekeze ubuningi babantu kade bukhona. Sabuyekeza nezingqinamba ezibhekane nabantu abagcine bengafikanga. Sasehlela ukuthi sizoba netho yodokotela omkhulu uncwane ezobihambela wonke ama provinces. I-date asikakayikhiphi, inyanga asikakayikhiphi. Ngizobuya nginitshene ukuthi yipi inyanga, nginitshene futhi ne-date ukuthi yona yipi. Bese nginitshena ukuthi yini ezobe yenziwa ngelanga laleso special. I-province ne-province sizonyathela kuyona ngoba sifuna nisaveke ezimalini enizikhokhayo for ini i-petrol ne-transport. Angithi nje i-transport. Khona abagibela amabhanoyi ngemali eshisiwe beze eDurban. Khona abagibela amabhasi namatekisi beze eDurban. Leyo mali inkulu ngendlela eyisimanga. Khona abadrive imoto zabo besuka kuma province ahlukene beze eDurban. Kule game besanjelwe kakhulu iSwatini, ibigcwele umuzi iningi. Bekukhona abantu base kuphi lapha Port Elizabeth. Kukhona abantu bako Bushbuckridge, kukhona abantu bako Mpumalanga, Northwest, Free State, Eastern Cape ibithelekile koGcuwa, lapha koQumbu, koTsolo, abalapha eMthatha bebekhona. Lapha eMabhaceni futhi nakhona bebekhona bakhona koMzimkhulu bebekhona abantu. Igola ngisaliphathi belitheleke ngomningi balo. Bahamba ngamabhanoyi ngibalanda e-airport, abanye ngibalanda eDurban station. Bahamba ngamabhasi. Ngiyacela ke ingane zakwethu ukuthi sokumani kusakhanya ngoba iprovince neprovince sizoza kubantu ngenxa yenamba yabantu asebebhalisile. Uma ufuna ukusizakala kweqiniso uzokuthola. Udokotela ke uncwane une mobile clinic noma une mobile sigodlo, isigodlo esihambayo kodwa yonke into usuke iphethe. Akajwayeleke ukwenza lokho. Sikhuluma njengamanje akekho eKZN uhambile uyosebenza eGoli. Uyakwazi ukuhambela abantu, uyakwazi ukufinyelela khona. Uyosebenzela inkampani enkulu engeke ngakwazi ukuyidalula la. Ngizokucela ke dadewethu nawe mfowethu ukuthi mawufuna ukusizwa ngeqiniso kodwa unga afford kangako bhalisa.
Abantu ke abaningi bayazi ukuthi uma beze ku specialist iprice ingaphansi. Kunenye into lapha kancane eyenziwa ngo 45,000. 45,000 yokukhuphula umuntu aphakame adlondlobale ngokwebhizinisi nangangokwenhlanhla. Kodwa ngizobuya ngichaze nginabe kabanzi ukuthi bathe yilokhu nalokhu abazobe bekwenza. Into ezifana nokuqinisa abantu nezinye. Njoba size eGoli, wena okwakho ukuthi ufone ku 079 0453 446 ubhalise kusenesikhathi. Sizoza kubantu ngoba sebe u30 per province. Sizosebenza abantu abawu30 kuphela per province. So bese simemezela ukuthi njoba size eGoli mamaphi. Njoba size eMpumalanga, size eMpumalanga mamaphi. Free State, Eastern Cape, excuse me, siza mamaphi. So kwakho wena ukuthi usebenzise the same number ufone u079 0453 446. Isho khona ungakabi nemali. Zwisisa ke iprovince asikaka imemezeli. Ukubhuka nganiza kwethi ngeke siqamba amanga. Kubhukwa ngenani lika 5,000 rand. Imali engango 2,500 amakhehla aphahla ngayo emgidweni nomakhosazana olwandle ngazo lezi ikhathi. Shuthi yashintshwa iba ama coin. Bese le e2.5 wesibili izobe igaxeleka shuthi esigodlweni ndlela thile. So uyanxuswa ukuthi ubhuke kusenesikhathi, especially sizobe su 15,000 rand ngoba bazonenzela into yangampela, hayi into yokudlala. Akuphoqi ukuthi ube ingxenye special. Kodwa bafostwe yimina ukuthi emva kokulalela isililo sabantu nokulalela izikhalazo zabantu, mapholoba siyasibona ispecial ship, kodwa itransport esiyithathayo igcina isidla imali enkulu. Sibe sesihlala phansi ke sidecide babe ngilalela ukuthi hayi no, bayezwa bayamukela noma bengathandi kodwa bazophahla becele baphahla bacela. Nizokuthola ukusizakala province to province. Ithoya amakhehla kaMkhuluncwane ahamba noSiyaviva TV1. Amakhamera ke sobe siwashile kuyobe kukhona umapholoba kuphela. Mawubhuka ubhuka ngo5,000 rand. Uma ungakabi nawo 5,000 rand doesn't mean ukuthi ungabhuki. Bhuka uzobe ususho idate ozokwazi ukuthi wena ube nawo 5,000 rand bese uyawufaka. But bear in mind ukuthi especially it's 15,000 rand. Siza ngakini, uzosetshenzelwa ngakini. Bakhona abazothi besetshenzwa bese betshena ukuthi sisacela ukuyongena ekhaya lakho sikulungisele u1 no2 no3 kulo 15,000 wakho. Bakhona futhi abazolungiselwa kuleso zinda esisobe sisimemezele ngaleso sikhathi. Because of ngifuna ukugeza igama lenyanga, ngiyayiphoqa lezi inyanga ezinomsoco nezineqiniso nezisebenza ngempela ukuthi azihambele abantu zibasize ngokuyikho. Omkhuluncwane ke lamakhehla omabili azobe fike qathatha eGoli, fike qathatha Eastern Cape, Mpumalanga, Free State. Kuzoya ngokubhalisa kwenu. Kubhaliswa kiphi number no 079 0453 446. Mawubhalisa usiphi igama lakho, isibongo sakho, inamba yakho, iprovince okuyo. Yandiva? Yandivisisa? Yakuhlwa? Kuhlwa hanhle? Sesifikile, sesithelekile. 079 0453 446. Abantu bengakhohlwa insipho iyatholakala. Abantu bengakhohlwa insila yemali umkhombandlela uyatholakala. Wena okwakho ukuthi ungishayela ucingo mawufuna umkhombandlela uzwe iprice yawo ukuze ukwazi ukuthola umkhombandlela oyinsila yemali futhi noma ungishayela ucingo ukuze uthole insipho umgabe, insipho uMandela. Insipho uMandela, insipho umgabe kusukela namhlanje ngomhla ka4 kuze kuyoshaya umhla ka10 kuyo lenyanga kaJune. Ngiyanehlisela ngokuthi ngithi uzoyithola izikhombo ku500 rand owodwa because we are celebrating 10,000 rand enguphiwe umuntu osizwe umgabe uMandela. Nkosi nibusise, God bless you, niphile nifinyelele kubona konke.
thola kumgabe ukuze ukwazi uku-afford ezinye izinto ongayibandakanya kuzo. Lami igama ngingu-MC Phulobasi, u-Andile wakwaNgcobo. Peace. Ngiyamthanda kakhulu.